yodubula no phakela umthakathi bethi abasaba umuntu ubona hayi ngeke baqamba amanga khona kaNongoma akhona kaNongoma ngacabanga ukuthi ushaya induku kaNongoma ngicabanga ukuthi lokho indawo kushaya induku akushawa induku yambastile akushawa induku lapha labafana abazazi induku yabo labafana laba nje abafana bakhulu beyinoko abashayi kwansimbi labafana bayizacele namavesti nezikhindi kuyalenga noma kukhamba kuyalenga kodwa hey hey so nje mina nje decide ukuthi nje ingane yami ngeke izikhule yambastela noma kuthiwa ngasekhaya impela ngangipha umuzi uthi nanku umuzi ngeke ngibone ngeke uzongibona akuyonda ukukhulisa yokukhulisa lokhunjani akhona yokukhulisa lokhunjani ingane yandawo yambastela nje ngihayileli nje umuzi nje ungakhulisa ingane yomfana uthi ayikhule khona lapha hayi khohlwa lapha yana khohlwa nje khohlwa hey NSM kwakikizwa into ongakazi uzuyibone so nje khona indawo nje uba owathi bonela nje akuyonda ukukhulisa ingane bayathandaza ngale nyazi nami futhi ngiphuthuma khona so nje bafuthu nje asihlonipheni bafuthu abantu sihloniphe nje kakhulu isizwe sakithi mawuza ukuthi wena unamandla amaningi enza sure ukuthi ntama lawo mandla lawo ayagodle agodle lawo mandla lawo uwasebenzise kokunye yabo uwasebenzise ngokunye lawo mandla lawo ukuze ukwazi ukuthi uqhubeke uphile iside isikhathi ungafuni ukuba yiqhawe la ka TikTok na ngo Facebook ngoba uzosuke ube insizwa ngakini hey khona hey ngoba mfowethu ama 2000 mhlambe nani khohla mhlambe nani la khona ngihlala khona ngenduku khona la ku right kontwai lana nje uyaqhathwa lana nje uyalusa mhlambe ngikhule lapho nina hey bafowethu khona indawo yini lekuthiwa inkomo abayazi into ekuthiwa kwalusa abayazi yabo so lithi ukuqhathwa into abangayazi yabo labafana nje laba nje abakhulu esikomplazini nje laba nje bakhulu kuthiwa mimshana hayi ngamshaya malume mthuna amanga mshana ngamshalo ngamshaya malume mthuna amanga mshana amshaya ngempela umshana kuthiwa iqina mshana aninge isibhamu umshana aniqede ngesibhamu umshana weniqhamuka le wena kaNongoma lapha kaBanikambe indawo lethu kabani khama ngane indawo le uqhamuka kuleya ndawo leyana wena wazi umgangela wazi induku wena ushaya insizwa wena uphinde uthi lana usabi umuntu ithi ngane ngakushaya mina malume uthi hey wena ngiyangishaya mina wena ngakushaya mina malume ikushaya ngempela ngane kuthele phansi kuthiwa usibani ushawe encane ingane kuthiwa ubumshayile ushawe ubani awuna ushawe insizwa kuthiwa hayi ushawe nje omncane umfana lo ona 17 years umthele phansi so nje niqaphele ngane zakwethu niqaphele ngane zakwethu nikhulume nje ngempela nibe yigora ngempela niqaphele ukuthi lana akukhali induku la yabo akukhali induku nje la yabo so niqaphele kakhulu nje ngane zakwethu yabo ngiyantshela bafowethu thina sakhula kwenye indawo thina la khona impilo obona kahle ukuthi hey enzima khona enye insizwa yasethu leya insizwa leyana wathi umfana kuhamba nentombi ebuhlungu leya nto yathi umfana ihamba nentombi yafika bebambe bewu2 bangena phakathi komfana nentombi bavele bayilokhunja bayithi intombi iyakubabheka bokuthi hey usibani bani lo babehamba naye umfana wasalemile nje ayinto ayozoyenza inzima leyampilo bafowethu manje makuthiwa nabayenza abayinsizwa hey mina ngiyinsizwa hey ngakini lapha la nishana khona ngenduku macabanga ukuthi yonke indawo induku wedubula ngcongo buko wedubula macabanga ukuthi umuntu ase ngesibhamu lapha nekuvida ukuthi ngesibhamu hey ayala lapha kaNongoma la nishaya khona induku khona
kunama 2000 wedubula ngoba ukhona la kunama 2000 weqawuni namandla hey awazazi into kulama 2000 wamfuthu awazazi inhlobo into wamfuthu ayashala ama 2000 yezo akushaya ukhohle nokudubula mbuno nesibhamu ngcono ngoba ukhona la ungilalele zamani ukuhlonipha ningakuthatha uTikTok lo nomphakathi lomthakathi ngicabula lapha nongoma lapho nje ngichange indwa nongoma hey la kunama 2000 udubula awashayi hey lesingane lezi uthi ukubuka uboje lokho yazi ngaphoqoza akuyishayi into enishayayo nina nifuna umgangela kuthiwa niyalapha yana niwangcola njengeinsizwa lezi ngane lezo udubula azingeni yonke lonto leyo lezi ngane lezi nje azingeni yonke le ukuthi nina nalusa kanongoma nina nangongoma nishaya induku azazani nayo induku lezi ngane so nje lonto leyo isithi kunina respectana abantu ngacabanga ukuthi mangabe ngasemakini lapha nisatshwa kuthiwa hey bayashaya kodubula lapha nophala umthakathi kuthiwa hey bayashaya ama 2000 awazazi induku futhi wona awaphathi induku nje futhi wona akutshela kahle ukuthi hey ezami induku mina nazo ebhuti webrazo uthiwe emshana nazami induku mina kwemalume enza ukushaya ngempela malume uthi wena angeke uzungishaye mina iqhwa ishaye ingathuphe phezulu yabo so nje ibaleke nje kakhulu ukuthi nerespect ingane zakwethu ukuze sikwazi ukuthi impilo siyibone impilo siyephambili impilo ifuna abantu abazoyihlonipha ngane zakwethu impilo nje ifuna abantu abazoyihlonipha impilo ifuna abantu ukuze ukwazi ukuphila impilo ende awukwazi ukuba i-celebrate ngokuthuka umuntu omdala awusoze futhi waba yilo ukuthuka umuntu omdala but impilo iyahlonishwa kakhulu impilo ubaba uShenge uze wakhula wahamba abantu bemhlonipha and bekhona futhi abantu abancane bezama ukumdelela bakhuzwe kuthiwa no umuntu omdala lo ngobani sazi ukuthi thina abantu abadala bayahlonishwa yabo so nje iyona into ebaluleke kakhulu yabo iyona into ebaluleke kakhulu ukuthi abantu abadala bayahlonishwa kakhulu yabo ngankulu xa unamandla Dubula yabo so nje abantu abadala bayahlonishwa kakhulu ngane zakwethu yabo nimtshele umtshele uphakela umthanda lapho ukuthi hey abashana bayashaya umtshele ukuthi hey abashana bazazi induku umphathele ukuthi hey abashana bazazi induku angacabanga ukuthi yena meshaya induku lapha kaMadlakazi lapha yana esatshwa khona acabanga ukuthi abashana bazomsaba abalusanga abashana uyayibo abalusanga abashana so yonke ebaluleke nje kakhulu ukuthi uhloniphe abantu abadala uhloniphe nabantu futhi akekho umuntu wesilisa okuvumelayo ayikho indoda evuma ukwehliswa isithunzi phambi kwengane zayo naphambi kankosikazi wayo noma ngathiwa igwala kanjani lo ndoda leyo kodwa ngeke izivume ukuthi uyithuke nje uyidelele phambi kwengane zayo naphambi kankosikazi wayo okusho ukuthi lonto leyo ibalekile ukuthi before kube khona amazwi owashoyo okudelela umuntu omdala umnomzana nomusa kumele kuqala ucabange ingane zakhe ucabange futhi nonkosikazi wakhe ngoba ayikho indoda evumela ukudelelwa nje awucabange nje nawe nje ingane zakho zivula amafoni awunango sibanibani ubhizi nobaba nango sibanibani ubhizi kubaba ayibona kanjani no ngane zakwethu asikhuleni ngane zakwethu simphambili sihlonipheni impilo sikwazi ukuthi siye phambili impilo ngane zakwethu ifuna ukuhlonishwa ifunani ifuna ukuhlonishwa impilo ukuze sikwazi ukuthi yabo njengamanje nje awusasabi nje insizwa ontanga yenu usaba ama 2000 lawo yiwo lawo kuthiwa ingozi kakhulu usaba wona njengamuntu hey labafana laba bayadubula hey labafana laba bayashaya so lonto leyo iyafuna ukuthi impilo sihloniphe ngawo wonke amandla so siyacela kakhulu ngane zakwethu ukuthi sizameni bangane zakwethu ukuhlonipha sizameni nje ukuhlonipha abantu abadala sihlonipheni nje impilo ukuze sikwazi ukuthi sibe nempilo ende ngoba impilo ende
iyona esidingayo ngane zakwethu. Isiqwaga akasikho, ngadlala abantu, isiqwaga asikho. Mawuyisiqwaga phela ungagadwa, wohamba nje wedwa muyisiqwaga ungagadwa. Ila sobona khona ukuthi hayi lesi esangampela isiqwaga ungagadwa ne. Athi isiqwaga phela wena ukuhambe wedwa nje uteste nje uhambe wedwa. Hayi Dobula, ungabusangena hamba kanjalo xa unamandla. Uyiqawela kithi wena, yabo. So mawuyisiqwaga nje oke ungagadwa nje uzambele sibone ngampela cha impela uyisiqwaga. Musagadwa ke hayi ngeke. Hayi ngithi mina hayi awuyona insizwa. Yabo usuyigwala vele ngoba phela usugadwa ngoba ususabe ezinye insizwa. Uyayibona ugadwa ngoba ususabe ezinye insizwa ingakho usugadwa, yabo. So nje bafowethu nje respecteni bafowethu, amaphutha ayenzeka ngane zakwethu. Nginethemba futhi ukuthi umfowethu uDubula mhlambe nophakathi yena mhlambe ayohamba mhlambe enkandla mhlambe ayoxolisa kubaba, ngeke sazi kodwa nje siyazi amaphutha ayenzeka ngane zakwethu. Iphutha liyenzeka liyaxhopheka nje, uyaxhopheka impela nje, nawe nje uxhopheka impela ukuthi yazi la yane ngiketshile. So impilo injalo ngane zakwethu, futhi lokhu kuyosijabulisa ukubabona ngenye imini beyoxolisa uNxamalala, yabo, beyoxolisa uNxamalala bacele nje uxolo ngoba isenzo sona asihle kahle, isenzo asisihle kahle. Noma ngathi umbono wakho uhluke kangakanani, kodwa kumele uhluke ngenhlonipho, ukuthi mangabe umbono wakho mangabe ubeke ngenhlonipho, ungawubeki nje umbono base umbono wakho kodwa ukhombise ungamrespect umuntu omdala. But inhlonipho iyinto ebaluleke nje kakhulu ngane zakwethu, yabo. So nje ngiyathemba ukuthi mhlawumbe ngilanga mhlawumbe bayohamba mhlawumbe nje baqhubane beyocela nje uxolo kuNxamalala ukuthi cha baba la sakhuluma kabi, asinakanga ukuthi sesikhulume kwaze kweqa, siyalibona baba iphutha, siyaxolisa kakhulu. Sithi ngoba mhlawumbe kunjani, kodwa umuntu omdala uyahlonishwa ngane zakwethu, umuntu omdala uyahlonishwa ukuze neminyaka nayo esizoyiphila kube iminyaka emide. Uyazi ukuthi impilo enjani, impilo ibhlungu ngoba awulazi kusasa, awumazi u-left hand wakho ukuthi ubani umuntu oqhamuka ngelinye ilanga mhla uxanisekile akusize, yabona. So mangabe uhlonipha abantu usuke uzakhela ikusasa elihle lokuthi la uhamba khona nanoma ikuphi la ufika khona ukwazi ukuthola usizo. Yabona nje mina nje ngukhomo, akukho la ngukhomo mina la ngahlupheka khona mina manje. Mina ngukhomo nje, akukho la ngahlupheka khona. Ngeke ngilale endleleni ngukhomo mina. Ngeke ngilale endleleni. Yabo. Ngeke mina ngize ngilale endleleni ngukhomo. Noma kuthiwa ngingahlelwa kuphi, noma kuthiwa ngingahlelwa phi, ngeke mina ngilale endleleni ngukhomo. Ngobani? Ngoba ngazifundisa ukuthi abantu ngiyabahlonipha. Lento enikeza abantu isuke isiza wena kusasa ngoba ikusasa awulazi. Awulazi kusasa. Awulazi kusasa. Yabona ngiphethe ilokhunjana. Yabona u300 rand lo. U300 rand lo engawufakelwa omuntu dadewethu wathi babukhomo, njengoba unento oyenzayo project oyenzayo, njengoba nje nithenga iroof, ngiyacela ukuthi uthenge uthayela. Nakho unginikezile namhlanje futhi ngaphinda futhi ngathola babukhomo, nakho hamba futhi la uthenga uthayela. Njengamanje sesinothayela abawu-15, sinaba u-15 othayela, ushoda othayela u-40 kahle kahle ukuthi abafunakalayo abawu-40, sinaba u-15 njengamanje othayela, okusho ukuthi njengamanje sesinothayela abawu-15 shoda abawu-25. Uyayibona yokuthi lento
iya ngobuntu. Laba othayela bengikhuluma ngabo abanye abawu-11 laphaya angizange ngize namawindi ngathengelwa abantu, ngoba ngesikhathi ngi-respect abantu, uma suwenza into enhle abantu bayathanda ukuthi bakusize, yabo. So lento usuke uzakhela wena ikusasa, ngoba awulazi ikusasa, awazi ukuthi kukuphi la khona abantu uyothi mangabe udinga khona usizo ukwazi ukuthi